Sanibonani. Uhamba ngandlela okamabeyana. Ngike ngakhuluma ngenye into la. Ngathi laba bantu bokuhamba ababhizi besithuka la. Lokhu sithuka kwabo isiphetho sakhona ngeke sibe sihle. Akusho lokho. Akusho ukuthi isiphetho sakhona ngeke sibe sihle. Ngibona enye insizwa la. Lensizwa iyasho ithi ngosizo labantu laba okuthiwa ama-IT specialist bakwazi ukukhetha abantu ngithi bawu-60 abasithukayo labo ohamba la abasithukayo njalo usuku nosuku. Laba bantu ehlazi bakhuza laba sithukayo njalo usuku nosuku bathukana nathi. Siyabakhuza sithi abasukusethuka because thina sibethuka into esishoyo. Sikhuluma nje into elula ukuthi sicela ukuthi balokhuze basihambele. Ayinto esicela kubona ukuthi sicela ukuthi basilokhuze basihambele. Azange sathi sifuna ukulwa nabo futhi asifuni ukulwa nabo. Into kuphela sikhulumile kubona. Sithe kubona sicela ukuthi basihambele ngokuthula. Hayi ngempi. Kodwa still balwa nathi. Njengamanje lensizwa le ibuya nento ethi bakwazi ukulokhetha abaningi lantu abasithukayo. And ngeke kuphele kahle. Ngoba njengoba lensizwa ichaza nje ithi sizokwazi ukubalokhetha sibathola. Sizokwazi ubathola nje kulula sobathola. Ngeke isiphetho sakho nasibe sihle njengoba behlala besithuka usuku nosuku. Sesiyabaza abaningi ukuthi bahlala kuphi. Abantu bakhohlwa into eyodwa technology isi-advanced kabi. Uthuka umuntu akuthola ilocation yakho. Laba nje abasithukayo la kunensizwa la ekuvezayo ukuthi ngosizo labanye la abama specialist sebekwazile ukulocate bathole abanye babantu bamazwe ngaphandle abasithuka usuku nosuku la national foreign nationals. So ke akuzukuphetha kahle ngoba njengoba behlala besithuka usuku nosuku inhlamba abazisho kithi. Futhi ngicanga ukuthi baqale ngalaba abakhula amantombazana asithuka kakhulu. Isiphetho sakhona asizukuba sihle. Hlale sikhuza kodwa sithi thina siluna umuntu asithuke umuntu. Yekani ukusethuka. Hlale sikusho lokho. Asiluna umuntu yekani ukusethuka. Alimile ukusethuka. Kodwa kufuna nikwazi. Qhubekani sethuke. Kodwa ke abanye bethu sebeyazi lapha enihlala khona. Banama exact locations enu. Siphetho ke sakhona sihle. Akuzuphela kahle. Ngoba abanye bethu sebeyazi lapho nihlala khona. Isiphetho ke salento asizuba sihle. Anoma ngiyangizwani. Abanye bethu sebeyazi la nihlala khona. So ke isiphetho salento asizukuba sihle. Ngoba hlala sinikhuza musana ukusathuka. Ngoba thina sicela ngesihle sithi hambani ezweni lethu. Nina nifuna ukulwa nithi nizolwa nathi nizoshana isithuko yonke lento. Sithuka abafazi benu yonke lento. Njengamanje abanye bethu sebeyazi la nihlala khona. Kakhulukazi njengoba nigcwele igoli. Ushilo omunye umfowethu la uthi sebeze banithola kahle ukuthi nihlala kuphi. Nalabo WhatsApp group beneni ba create. So ke isiphetho sakhona ke madoda asizuba sihle.
it will end in tears. Isiphetho sakhona sizokuba sihle. Ngakho-ke lento yenu ukusethuka umphumela wakhona kuzoba muhle. Ngoba abanye bethu sebeyazi lapha enihlala khona. Ngakho-ke sithukeni kodwa nazi at the back of your mind ukuthi laba bantu sibathukayo sibahlaselayo bengasithuki. Sebeyazi la sihlala khona ukuthi sithola la kuphi. Sizonithola la nihlala khona sizokwazi ukufika khona. Okwamanje sisalungisa indaba yezwe. Siyeza kodwa kini. Kunini asiyeza. Okwamanje sizama ukufisa indaba yani ye-country. Mase siqeda lokho esikwenzayo sobe sesiza kini. Nakhona lokho esikwenzayo wasifisa i-country. Sikwenza lokho peacefully. Asilwi namuntu. Kodwa kini siyeza. Sizelani kini senze nikhulume nathi eduzane. Ngoba ezinye izinto niyasimemeza. Thina sifuna ukuthi ukhulume phezulu umemeza. Siyasifuna usondela kuwe mawukhuluma. Sikuzwe ukuthi uthini. Manje mawuzosithuka la social media. Mhlambe kunezinto ofuna sinichazele ngazo ngathi ukuthi thina siphila kanjani. Singobani. Njoba sebesenzele lula kabafowethu basitholela ama location enu. Sekuzobalula-ke kuthini ukuthi sisondele kini eduzane. Sikwazi ukuxoxa njengamadoda. Angazi ke laba abafazi abasithuka sixoxa njengani nabo. Wathi nasixoxa namadoda. Njoba ke nihlala sithuka sihlala sinitshela sinixwayise ukuthi ucashe ngefoni, ifoni ubala sizokuthola. Nalazo uhlelo kaXolani Khumalo sizokuthola. Kuzodlala lona ke manje. Njengoba sihlale sinitshela sithi musani ukusethuka ngoba thina sinithuka. Into ebesisho kunini yodwa ukuthi sicela nisiqhelele ezweni lethu silungise inkinga zethu zangaphakathi. Akuhlangene lokho nani akundaba yenu okwethu njenge-country. Sifuna ukulungisa izwe lethu ney'nkinga zethu zangaphakathi. Wena mase ufika la ubuza osethuka wena uzenzela into yakhe eseceleni uyifunela impi wena uyibhulela ihlangu wena thina asihlangene futhi asifune kulwa nawe asifune dede nawe ngoba sibangani nawe ngoba abantu esilwa nabo la uhulumeni walelizwe ibona ke abantu esibafunayo. Nina nje nishayela ihawu ngokuthanda kwenu funa impi esingayidingike thina. Ngacela ngathi abafowethu abama IT specialist abasilokethele laba bantu. Futhi ngifisa ukuthi basilokethele bona bonke. Including laba balapha eKZN. Laba bahlala besithuka. Basilokethele bona ukuthi bakuphi nendawo. Yabona nje le nsizwa le ivideo yayo ngisevile. Ngifisa ukuthi ngikhulume nayo ngasese sokhuluma nalensizwa ngasese. Sizokhuluma nale ndoda. Ukuze isize nala KZN. Ithole laba abantu abasithukayo. Abasithukayo abathuka abaholi laba bethu. Ababasabisayo. Bonke labo bantu. Sizobathola. Sizofika kubona. Uhlelo lwesizokuthola luzodlala ngekudala. Uzolibona. Uzobona into eyenza ukuthi Xolani Khumalo mangabe enza lo hlelo kwesizokuthola amadoda ejuluka abuye esekhuluma wonke amaqiniso. Nawe uzokhuluma nesingakubuzanga. Siyeza kuwe. Ungasithuka asinake ngosithuka kwakho. Kodwa kuwe siyeza. Kwazini lokho. We are coming. Sizokhuluma eduzane. Ungalokho usithuka kude. Sifuna uma ukhuluma nathi ukhuluma eduzane. Laba baqhuba besithuka ngenhlamba baseZimbabwe. Duzane nabo asekho kude. Izigi nizozizwa zethu ngekudala. Nizobona ukuthi ingani inkukhu iphuza amanzi kodwa ingachami. Nizokubona lokho. Nizobona ukuthi ingani inkunzi iphuza amanzi kodwa ingachami. Nizobona ukuthi ingani umnyuzi uba owesilisa kodwa ungakhweli ungazali. Nizokubona lokho sonikhombisa eduzane. Ngoba masinikuze niyasithuka. Cishe amafoni isithuke ngayo yonke inhlamba. Kakhulukazi amaZimbabwe. Sibhizi nje okwamanje. Kodwa asizuba busy forever. Sizosondela kini sizokhulumela eduzane. Kulabo sesade besethuka. Ngoba sesinalo ulwazi ngokuhlala kwenu ukuthi nihlala kuphi nitholakala kuphi.
Sanitshela kodwa nangasizwa.